Siphinde futhi sinibingelele lo okhulumayo-ke uJabulani Mbambo. Besise-People's Park-ke kwi-Mother of All Maskandi Festival. Lapho uBahubhe obenza adume ngakho ejabulisa abalandeli bese-People's Park bemjabulela futhi. Sase-ke engakaqali ukuphefoma uBahubhe sathola ithuba lokuthi ke sixoxisane naye. Awukuyizwele-ke ukuthi utheni. Nansi ividiyo elandelayo. Ngaphambi kwalokho, wenza okulungile, usubscribe, ushare ividiyo. Njani futhi Bahubhe ngiyaxolisa ukuthusa kangaka mfowethu. Ngiphila yonke indawo. Sawubona. Unjani Bahubhe? Ngicela mfethu ubingelele, ngiyaxolisa ukuthatha ngale ndlela engithatha ngayo mfethu ukuthi ngiyazi ukuthi makwenze wangena ngaphakathi ngase ngasaphinde ngikuthole. Ake ngibingelele ngesibingelelo sakho waBahubhe. Engani mina unkukho mnumzane basukubona befaka amazamo naye isadle ekwa uphipha le ntombi liyakise kwala ivika yena namanje sakuye yanina sanibonani niyaphila si right la sisemcimbini o serious akumnandi kuyafika awuhalela ukuzobona. No akazongijabulisa wayibingelela ngiyakubona ukuthi ayibongelela impela. No Bahubhe mfethu kunento engifuna ukuyichecka la. Isimo sezulu ngoba sinje la eThekwini kula banana siniphazamise kanjani mfethu noma senza kube njani umcimbi wenu? Mfethu isimo sezulu sisiphazamisile kodwa samabhinqa thina somavula kuvaliwe asibona abafana boma sizinsizwa salusa obheke nje kugcwele la nami ngeke ngangabaza ngathi ngase ngithi kodwa amabhinqa ngiyawazi. Kusho ukuthi ngempela ukuthi angibabonga abantu ngoba bayakhombisa ukuthi bayasithanda. Siyobaphoxa nje phela ngoba sabantu kodwa ngokomthetho bokufanele sihloniphe lento ekuthiwa umuntu. Ngoba umuntu ngempela masikhuluma iqiniso uyamazi omunye. Akekho umuntu obengaphuma emvuleni nje kodwa seyize yaphelela kubantu imvula mfowethu. Kumnandi lana. No ngiyabonga kakhulu Bahubhe mfethu. No mfethu ngifuna ukuthola la Bahubhe mfethu ukuthi uBahubhe ubani kahle uBahubhe. Hey. Ubahubhe insizwa yasemkhomazi esigodini saseJolvet. La kusinwa khona kakhulu ingoma okuthiwa ugiya. Ngoba kuyona ingoma yami kodwa isinwa ngakithi. Okwami ukuyithatha ngiyisabalalisa umhlaba wonke. Hayi South Africa, umhlaba wonke. Mangisuka la fanele ngivele ngiyaphesheya ngiyoyiveza khona. Ngoba uNkulunkulu ukhomba umuntu ukhombe mina ngomunwe wakhe ukuthi angiyiveze. Ingoma yangakithi ayiyami. No ngiyabonga kakhulu Bahubhe mfethu nginikeza nje 2 minutes mfethu ovala. Yini ekwenze wakhetha uMaskandi? Ziningi into engake iculwayo mfethu. Mina mfethu ngikholiswe insizwa, ngikholiswe simotomoto. Ehambisana noSikhove esikhulu esasha amaphoko phezulu komuzi wendoda. Yabona, ngizalwa isithole saka Hadebe. So leyo nto isho ukuthi angivele ngimane insizwa nensizwa ifunza uyise. Manje nami ngifunza ubaba mina beshaya insizwa. Kuukuthi ke ngase ngithi no, angikhule ngibe insizwa kodwa bese ke ngiveza ubuhle bobunsizwa. Indlela yokuveza ubuhle bobunsizwa ukuthi sicule, siveze imvelaphi yethu. Ngithanda uMaskandi ngoba ufika kalula umyalezo wawo. Mangifuna ukusho into ethile ngoMaskandi, kuthi kuyophela isonto, suke sowaziwa abantu abaningi kakhulu. Nendlela esenza ngayo ke inobunsizwa phakathi okuyiyona into eyenza ukuthi sikhululeke kakhulu. Ileyo mina ngiyawuthanda bafethu uMaskandi, ngiyinsizwa zivelele zakithi, ngiyofela la kaMaskandi. Yindaba na, hayi ukuthi ezinye inhlaka ngiyazigxeka nazo zimnandi kodwa umuntu ke kuba khona la akhelwe khona. Mina ngakhelwe kaMaskandi, ngiyasina, ngiyacula, ngiyasishaya isikini nguMaskandi ngokuphelele. Angisho ukuthi abanye abaphelele kodwa mina ngisho kanjalo nje zizokhala nabo bengimemeza. Awu ngiyakuzwa Bahubhe bese beyangimemeza mfethu. No ngiyabonga kakhulu. I-Mother of All mfethu Maskandi Festival niyibuka into enjani ngoba ngiyibona ngathi akukona okokuqala ibiyenzeka. Mfethu kuyathusa ukuthi i-Mother of All mfethu umcimbi oqalayo kuba khona kodwa onamandla engazi ukuthi umcimbi ehlezi ikhona. And nginento ethi eminyakeni emithathu ezayo kuzobe kuwe emunye wemicimbi lo ongameleki, ongakwazi ukuthi eminye imicimbi emephambi kwawo ngoba ubeke kunamandla. Uma nje abaphathi bawo behambise ngendlela, baphinde bakhombisa ukuthanda abaculi, baphinde balungisa izinto ezoniwe abanye abahleli bemicimbi, kuzoba right. Nginethemba lokuthi ngelinye ilanga lo mcimbi uyakuthi indlela izinga lawo oqale ngayo
iminyaka emithathu ezawuzobunzima kakhulu uma bengazangeke bone izinto ngoba babuya bazona izinto isidingo singekho angithini ke bangabe sebeyangixosha abantu kodwa ke nombani ubalekile ukuthi akhulume ngemizwa yakhe. No ngiyabonga kakhulu Bahubhe mfowethu. Bafowethu sibonga kakhulu. Hodo bafowethu sike eThekwini engasemo simabhida ePeople's Park usaziso lo qhamuka kwikhaya TV2 siyabonga kakhulu.